Ayibonge inkosi uJesu. Kunento ke bazalwane encane nje edlinhliziyo yami. Umoya engcwele alokhu eyikhuluma ngebandla kulezi insuku. Ngendlela abantu abaxakeke ngayo la ngaphandle. Bekufanele ngabe ibandla liyafakaza ngoJesu. Bekungafanele masihlangene singafakazelani. Singasho ukuthi uNkulunkulu wenzani empilweni yomunye nomunye. Angazi ukuthi ekuhlanganeni kwamakholwa bavalwa kanjani ubufakazi. Angazi ukuthi ubufakazi baphuma kanjani endlini yenkosi. Kodwa sikuthole nathi kungasekho. Kwahamba kwangazathi uNkulunkulu akasenzi lutho. Kanti uNkulunkulu uyaqhubeka uyenza. Ngesikhathi ibandla lilele likhohlwe ubufakazi. Noma licimile noma libuvalile ubufakazi libhizi ngezinye izinto ezingayiphakamisa indodana noma ezingamkhazimulisa uKristu. Izwe lalibhizi li-advertise izinto zalo. Wathi uvula ichannel ethile kwa-advertise izinto zezwe. Kwangathi inamandla kunezinto uNkulunkulu azenzayo. Ngithi angikukhumbuze nje ibandla bekuyoba kuhle mamzwane uma sihlangana njengebandla kebe sitshela abazalwane ukuthi uNkulunkulu wenzani empilweni yabo kuthi naloyo bese phela amandla azi ukuthi mangengakhuphukela kuleya ndaba ngizobuya nawo amandla ngoba ngizoza ukuthi he is still the same. Hallelujah. Amen. Ngize nje ndabeni yomnikelo. Asifunde ke basinyane ngenxa yesikhathi amahubo 50. Sizofunda nje okay uverse 14 wethu no verse 15. Ngifundela isithando sami amahubo 50 verse 14 and 15 basinyane egameni lika Jesu. Nikela kuNkulunkulu umnikelo wokubonga. Uzithwalise izithembiso zakho kophezu konke. Ngibize ngosuku lwenhlupheko ngiyakukukhulula wena uyakungidumisa. Amen. Nginobufakazi bomnikelo engawenza etendeni elifana naleli. Owaba ukhiye owavula zonke izinto ezazi lokhekile empilweni yami. Ngikhuluma lento yobufakazi because ngifuna ukusho ukuthi umnikelo wasetendeni noma lingalincane kangakanani ongawedeleni. Uma uNkulunkulu ekhuluma ngalowo mnikelo kulesa sikhathi ngangiyintombazanyana. Izinto zayingahambi kahle yonke indawo emndenini wami nomsebenzi wawungekho kwase kuneminyaka ngingasebenzi noma ngangisindisiwe noma ngangikhonza noma ngangimthanda uJesu kodwa kukhona ukhiye engangingenawo wokuvula iminyango yempumelelo empilweni yami. Nami ngesikhathi ngithatha i-envelope ngangingekho sure ukuthi ngivula umnyango wempumelelo empilweni yami. Kodwa ngakwenza ngokulalela umoya engcwele owakhuluma kimi ngalelo langa ukuthi angithathe. Angithathanga ngoba nganginayo imali yokwenza lokho, ngayithatha ngoba ngikholwa yilo owayethi ngiyithathe. Ngithela uma siqala imvuselelo ngathi mina simkhonza ngendlela asho ngayo. Asimkhonzi ngesinakho, simkhonza ngokukholwa ukuthi yena uyaprovide. Uyakwazi ukukunikeza izinto ayifuna kuwe. Ngathi ngelinye ilanga kwabaka-Israyeli mabephuma eGibhithe wathambisa inhliziyo zabaseGibhithe wanula isikhathi enhliziyweni kaFaro ukuze bakwazi ukuqoqa kahle igolide kwabaseGibhithe. Lithi ngesikhathi uFaro eqinisile inhliziyo babebhizi ethambisa inhliziyo kwabaseGibhithe
uma endleleni esethi ngithathela umnikelo wawuthatha kwigolide aliqoqa kuNkulunkulu othambisa inhliziyo kwabaseGibhithe. So uNkulunkulu akayibizi into angayilungisanga. Uma ebiza umnikelo kuAbraham wayeseyilungisile imvana. So uma ethi kimi anginikele ngo500 wami ngaloba nyaka enganikela ngawo ngingasebenzi ngingenawo wayesemlungisile umzalwane owayezomnika leyo mali. Haleluya. Haleluya. Amen. Uthi nomzalwane ngagoloza nezishumi zami ngoba ngangazi ukuthi izishumi ziye enkonzweni. Kodwa kwakuyiyona mali enganginayo. Mayefika kimi unginika u20 ngawuthatha ngawufaka. Wabuyela uNkulunkulu wamoya okhuluma naye wathi ngithe 500. And lo 500 lo engipledge ngawo emvuselelweni. Uma enginika ngathembeka ngingenalutho ngawuhambisa uNkulunkulu wavula iminyango. Haleluya. Amen. Namhlanje ungathi uvela uphushe uvuleke bathi bayawuvala lo uphushe lo uvuleke bathi bavala lo uphushe lo uvuleke. Yini indaba kunembewu eyafakwa phansi imbewu eyafakwa kuNkulunkulu ophilayo. Haleluya. So ningamdelela uNkulunkulu wethu nezinto noma ngabe sisalithola ithuba lokufakaza kodwa uthembekile emnikelweni. Haleluya. Uthi ke nikela ke mawusunikelile uyoba nani ilungelo lokungibiza ngosuku lokuhlupheka. Ngithembile uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akuvivinye emnikelweni. Uvivinye uAbraham ngendodana ngoba ufuna ukuthi abe uyise wamadodana amaningi. Uthi yoba uyise wesizwe kodwa ke siqale sidile nawe ngendodana eyodwa izeni. Haleluya. So umnyakasiso walento eyodwa athembele kuyo uvivinye ukukholwa kwakhe, uvivinye ithemba lakhe kuNkulunkulu wakhe ngesizwe eziningi. Uma kunzima ukukholwa uNkulunkulu ngaleyo gcino nayo. Uma uNkulunkulu engagodlanga neyodwa intodana. Bandla likaJesu. Uyazi ukuthi into esimisile ngabe sikude. Ukuthi asimkhole uNkulunkulu. Uyazi ukuthi umojela ugcwele izangoma. Azizi advertising akhe ingane zethu ithwasa kangaka. Amakholwa afuna ukufinance channel eyodwa nje. Awumakholwa akhalama nakomosha. Awumakholwa kodwa imoto zethu kodwa imizi yethu kodwa miyitule emasontweni ethu kodwa amasonto ethu. Uthi uyafuna azithwasa ingane zethu. Si-advertiselwe. Sinenkinga yoku-advertise inkonzo nje. Yini indaba ubuqongela kunzima ukukhipha ngoba simthemba uNkulunkulu. Uma besingamthemba uma lemvuselelo amahlazo adlala lapha ku-TV kukhona into besingayiveza enika ithemba kwi-society, enika ithemba ezweni lakithi ukuthi lisekhona iParisama. Sizonikela themba uNkulunkulu hayi ngale vuselelo kuphela. Themba uNkulunkulu emandleni lakho, themba uNkulunkulu ngezinto ayikhulume kuwe. Ngoba lethi yena uyofeza zonke bese wena uyamdumisa. Kodwa uzoqala unikele kuqala kuNkulunkulu because uNkulunkulu okuvivinyayo umnikelo. Yingakho ngisho imizimba yethu athayibe umnikelo ophilileyo. Athi nikelani imizimba yenu. Kuphilwa ngokunikela kulendlela. Kuphilwa ngokuzidela. Kuphilwa ngokuzendlala phansi. Kuphilwa ngokuyilahla. Kuphilwa ngokungathi awunalutho kanti unakho. Amen. Jesu. Uma kukhona izinto oyibhodlayo ube ngathi uqoqe konke lokhu kube ngathi wena ufuna ukwenza lutho, ufuna ukunyakaza konke kuphela la kuwe, konke vele kuzophela la.
kodwa mawuphila ngokuyidela ngokuyilahla ngokuzendlala ukhiphe konke nakho uthi bayibuka umnikelo bengasemnikelweni uthi lo wesifazane ubedlule konke abacebileyo ngoba yena ulethe konke nakho. Yingakho ebandleni lokuqala lithi baletha konke bathi babeletha konke bavele konke ababikho oswelayo. Seswele kangaka ingoba amabhenki account ethu agcwele kodwa imisebenzi kodwa ivuselelo kodwa ivangeli limile ivuselelo imakanye emva kwenyanga ey'nhlanu. Lungileke kodwa ilo sithi uJesu uyabuya. Uzobuya kanjani kunje? Ayikho imigqibelo nomgqibelo. Mina ngathola isimanga kuze ukuthaka ukuthwasa 21,000. Ngoba nje ungafuna ukukhipha nje mzwane la ngene idimoni yokukhipha kana kadaphansi. Bese ngathi nikela ngawo la ngeke ukhiphe. Engizokugidisa ngo4 ekseni uze kuvuvuka nini. Uyawukhipha. Basathi nje la ngesiphinda sikubona bangixoshe bafuna imali engakathi ngiyithathele uyoyizama uyofonela malume nomzala mayisingenile into uyoyifuna uzuyithole kodwa kuNkulunkulu sigodle konke kodwa ethembeke kangaka. Mina ngimbonile ukuthembeka kwakhe. Mawufuna siyixoxe soyixoxa ngelinye ilanga. Akekho othembeke njengoNkulunkulu wethu. Avela athi wozala imthele ngaphandle kwemali uthi uyabuka ubona abantu bekhokha imali eyishisiwe bekhokhela inyanga kodwa wena uvela ubheke phezulu uthi baba here I am uvuka kuseni izinto ezilungile. Hallelujah. Oh Jesus uvuka kuseni izinto ezilungile. Hallelujah. Bayakhokha abantu langaphandle bayakhokha bayakweleta ikweletu zeminyaka bakweleta inkomo bakweleta imbuzi kodwa wena awakha amacala wahlawulelwa icala lakho liphelile awukweleta lutho. You are free. Hallelujah. Noma ngabe umama wakho wahambe kweleta akusona sakho leso sikweletu ezakho zahlawulwa zonke. Ulala ubuthonga abantu abalala ebusuku kuze kusebebhekile bethatha bebeka kuthi ngizomgeza ngani umalume ngizomkhuphula ngani umzala yena ugogo ngizomlanda ngani lapha ashonela khona kodwa wena ulala uthula uphumule. Ake siyikhonze inkosi engathi siyaqala ngoba kukhulu esenzele khona. Sizonikela egameni likaJesu siyawathatha ama-envelope kodwa bandla likaJesu ake siyinikele ekumkhonzeni sizobona uNkulunkulu esilekelela esenzela into ezinkulu. Ayibonge inkosi. Amen. Asithandaze uNkulunkulu wethu ongcwele baba wethu sezulwini mandla lakho leli umzimba wakho wena wedwa uNkulunkulu ongcwele okwazi ukwandisa okugcina. uNkulunkulu wethu onamandla wonke wena wedwa Thixo wethu okwazi ukudivide inhlanze. uNkulunkulu wethu ongcwele ey'nhlanu nolofa ababili wonke. uNkulunkulu wethu ongcwele inkulungwane wena wedwa uNkulunkulu wethu ongcwele okwazi ukuthi abahamba nawe baba wethu osezulwini noma behamba indlela ende iy'nyawo zabo zingavuvukani ney'cathulo zabo ingagugi. Uwena wedwa uNkulunkulu obonelelayo. Uwena wedwa onguprovider. Uwena wedwa obheka amakhaya ethu noma silele wena wozela ulali. uNkulunkulu wethu ongcwele abanye banama security kodwa thina kuney'ngilosi ey'hambahambayo. uNkulunkulu wasezulwini ney'nkempe ey'vutha umlilo zizungeza amakhaya ethu. Baba wethu osezulwini siyabonga kuwe. uNkulunkulu wethu ongcwele size ukunikela sibusisi lona loyo ugcwalisa iqoma lakhe egameni likaKristu Jesu inkosi. Hallelujah. Singahlabelele.
ama envelopes akhona ayatholakala.